100 Spartans sanibulisa futhi bavukele emakhaya lapho sikhona eWard 17 eAkaville Witbank lapho sikuyo i-event ehostiwe Kakaramba Foundation. Kukhona abazali, khona izinkonzo, khona bonke abantu ababalulekile ezweni. Manje sihamba nama-parents wabantwana abanenkinga yokuthi nabo bebathashile babhema izidakamizwa, kodwa bazosichazela kabanzi ukuthi bangabobani, yindaba balana. Sanibonani. Ninjani? Siyaphila njani bomake? Ya, siyaphila. Yes, ngabe umake ubani igama? Okhulumayo uHlamela wakaMasina, oyi-educator eFH Mkhavela Secondary School. Yebo, siyabonga. Ngabe make mhlambe i-aim why ulana uzokwenzani lana? Ngila to come and pray for i-youth yethu. Yes. Because ngibona ukuthi i-youth yethu inenkinga enkulu. As the teacher ngiyayibona lento yenzeka emphakathini, Yes. yayenzeka ezikolweni la ngifundisa khona, Yes. ngoba abantwana they lose i-purpose yokuthi why they have to go to school due to drugs and alcohol abuse. All right. Cha, sibonga kakhulu manje because yona lena inkinga enkulu kakhulu. Intsha yethu iyaphela, abazali bayalahlekelwa ngapha nje, ayikho into e-right eyenzakalayo emphakathini. Nathi sithanda ukubonga ukuthi at least nabazali manje bakhona ukuyibona ukuthi inkinga bangayithathi ngehlangothi elibi ukuthi labantwana baboshiswe, abashayiwe. Step sokuqala nisethe ukuthi nihlangane ningabazali nizobathandazela. Yes, kuyinto ebaluleke kakhulu le because Yes. ayikho into endlula umkhuleko. Ukukhuluma ekhaya siyakhuluma sibakhuze, but kubalulekile ukuthi sibasondeze enkosini. Yes. Ukuthi uNkulunkulu naye athathe i-control yalabantwana bethu. Hayi cha ma, siyabonga. Sithemba nabanye abazali abakhona emakhaya bakhona ukubona ukuthi omama benzani for ingane zabo, omama benzani for izwe labo. Sithemba ukuthi nawe la ukhona ukhululekile, siyakhona ukubona ukuthi abanye nawo abafike la usiwane uyayibona. Hayi, sibonga kakhulu. Thank you makene. Imelanga limnandi. Thank you ma. Limsalute bafowethu.